Imithandazo kaMandlela. Bonke bathi ngiyathakatha. Nomakhelwane bayafakaza. Bathi bangibona bujwabu ngezintatha. Ngikhwela imfene ngichela amangcwaba. Umphakathi wonke uyayazi le ndaba. Nasemsebenzini ngixoshelwe lo daba. Bayangizingela Nkosi bafuna ukungibulala. Sengiyasaba Jehova lamula baba. Yekwa kwezingane zami ezizofela into ezingayazi. Ngenxa yondaba zabantu abangcolisa igama lami. Nale ngane ezigulayo endaweni kuthiwa ngenxa yami. Yeka imithandazo yami ngikhulekela lo mphakathi. Izibhobo namakhanda ngazi kwakhiwa ngani. Angifune nokwazi anginaso leso sikhathi. Nami ngiphethwe idliso engazi likhishwa ngani. Ukubusiseka kwami sekungiphendula umthakathi. Bantabami lapho sengihamba nize ningakhohlwa imizamo yami. Noma sebengibiza ngamagama nize ningazikhohlwa iziyalo zami. Uma sebeqedile ngami nifike nicele umlotha wami. Imithandazo yenu manilala iyowukhulula umoya wami. Ezandleni zakho Somandla ngiyawubeka umoya wami. Ubabonile Thixo bedlala ngami abantu bakho. Kodwa kusenani ngoba konke wena Jehova uyakwazi. Wena ushilo ikhona injabulo ingale kwamafu. Ngiyabonga.